ozokuba seCanis Fountain eThekwini umhla ka-24 September. Usungaphuthela abaculi abazoshiyana nenkundla. Kungena mahala ha. Amasango azovula ngo-9 ekuseni. Uyothi wabonani ungambonanga usigqoko sentambo. Hlubheke, Mdumazi, Ntencane, Tuma kahle, TSC, Khuzani, Thokozani Langa, Bahube nabanye. Kugujwa usuku lwamagugu esintu. Ondanga mina ngisabani angiphethe lutho esandleni ngisabani. Ondanga mina ngisabani angiphethe lutho esandleni ngisabani. Wema Wethu ngicela ngichashi sasala nabanye siyabuka nabanye inkosi impela ngiyengoni yosanibona udumala ngiyasodoma udumala lofana nomjolo yambona ukatsheni Mavalengwe bayifona abantu koka ndo Umbuso Wamaciko wothula indumezulu yomcimbi kaMaskandi obophethe izinkulu zodwa zikaMaskandi ozokuba seCanis Fountain eThekwini umhla ka-24 September. Usungaphuthela abaculi abazoshiyana nenkundla. Kungena mahala ha. Amasango azovula ngo-9 ekuseni. Nitutwala mathi senokhokhela kodwa ama-deposit. Hayi no-10 ngizofakile. Khokhela about 10. Hayi bo ngiyadide. Hayi ba-15. Bakhokhele. Yilabo abasebenzisa uStandard Bank. Kusalela abangawusebenzisa uStandard Bank. Laba Yabona nje Thingo. Yabona abaculi abanjengomjabulisi, omkhulekela, okhasa. Laba baculi abajwayele ukungenelela imali. Abaculi ukuthi banikeze ucash labanye. Oh yeah. Abaculi ukuthi banike cash ngoba uma ngathi bafake imali enkulu. Standard Bank uzovele i-freeze i-account ebona ngathi izingenelela imali enkulu. Nje sekufika umabalenge izinto zakhe yabona. Hayi ngiyabona. Ngizofakela emhlopini ubadivele imali yabo kusasa yabo. Alright. Shuthi kusasa. Imali yabo mocabanga. Banga la singabafakela emhlopini. Abasebenzisa i-bank ebhedayo. U18. Bawo 18. Yeah, totality 216. 216,000. Labo kilo. Abe 216. ayathi bakhokhele kodwa phetha into esizoyenza. Alright. Ngizofakela emhlopini. Ngizofakela emhlopini. Bakuthela ngani? Bawo 18. 18. 18. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ngizobala amathi singakhokhela. Hayi. Nizothina amathi sevele yile memulweni le Hammersdale. Oh. Uthi umjathu sevele ethi bangani bami. Eseshe memulweni. Esesho le memulweni sizokhokhela lapha. Nje malini? 216 we total yeah ngoba 18 for ama deposit up. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 216. Yeah. 216. Ungazi 216 akuthatha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 200. Should be 16. From 16 to 10. To 11. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 18 14 15 16 17 18 20. Futhi ngiyokhipha unakhuzana ngifaka petrol masanda deliver. Kusasa.
yani badinga vele kusasa ngibafakele envelope bahambisele uthi ngibo Ayisho soqala ngizoyicontact labo ngoba mashonisa abantu abane ngizobe kodwa ngiqala ngale bala la 10 ya ngoba iletha abaculi kumele sibakhokhelele ama deposit abo 50% lena yesobanika mangabe sebefikile ngoba ngempela usihleli abantu abaculi banse amasitele ngiyamtshela abakhokhelile bakhokhele bese kuqedela laba abanye uthi ngibo uzaneve zomenze kubo uba uzaneve uza